Advocate Mngomezulu amagalela akho mfethu mina ke ngibhaka ngiyawazi futhi ngohlale ngiwahlonipha kodwa njengamanje ngiyasibona isimo impi engayichaza ibinkulu mfethu and ulwile but impi ibinkulu namanje umphefumulo wakho ngiyawubona ukuthi uyalwa yabo umehluko umphefumulo nomzimba sekuhlukene yabo mase kuhlukene kanje ukuthi kuphinde kuhlangane ayinto enzima kakhulu kodwa ke ake kulindweni ngoba isimo sinje sibucayi isimo no King angeke ukwati ukumbuyisa emhlabeni no isigaba sokusona mfethu ngeke ngisakwazi isigaba sengisibona ngesiphinda ngiyakhonjiswa yonke into ukuthi nje manje nje kulesigaba ngeke ngisho dokotela manje ngeke basakwazi sho dokotela ngeke basakwazi mfethu yabo mina ngiyiqiniso nje into yami iqiniso nje sibi isimo kahle kahle njengamanje nje ufana nomuntu nje osedlulile emhlabeni yabo ufana nomuntu osedlulile emhlabeni mfethu yeah khona izimpi ngathi khona ezinye izinto engathi ngingavele ngiyilawule ngenkani ngendlela yami ukuthi phela ithethinta ifamily nani futhi mase ngibonile ukuthi okay ke idlozi lakhe ngayichaza lento ngakubona idlozi lakhe selikule isikanje ngabona idlozi la mama idlozi labantwana ngayichaza leyo nto ngase ngiyasho ukuthi kunje uyabona mase kuthiwa idlozi lakho lisenganeni yakho and ingane yakho wayiyona ihaqwe impi elwayo idinga ukusizwa kwayiyona ukuze ukwazi ukulawuleka leso spirituality sigcine singalawulekanga kuba into ethe kubanzinya yabo wakwajikelwa ingane yakho uyizele ingaqondile ukujikela mhlambe kunomoya othile yabo wakwajikelwa uxabane nonkosikazi hayi ngoba engakuthandi ekuthanda but ngoba kunesimo isithile uxabane nendoda yakho hayi ngoba engakuthandi yakuthanda but kunomoya othile osongenile shubile bafethu ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini lezi ndaba lezi engizishoyo njengamanje njengoba ngisho nje siyacela ukuthi abameli abasele ecaleni lasezomeyiwa uNkulunkulu abavikele bavikele nami futhi khona isystem engizosebenza ngayo ongeke kudingeke nokuthi ngize ngiye kubona engizokwazi ukuthi ngingene esigodlweni ngiba support belapho bekhona ngoba iNingizimu Afrika nomhlaba wonke bafuna ubulungiswa so thina bantu bakamoya njengoking la ngeke ngisadinga nokuthi baze bathi woza king uzolungisa cha sekuzomela ngithumele ipower mase ngiyithumelile mina ipower ke sengithe ngiyayithuma ayibuyi lambatha eyami ipower mase ngithe ngicela ukuthi ayibuyi lambatha nini emakhaya bathandaziseni bonke ababeli ama-advocates alapha alwe lobulungiswa bathandaziseni nithandazise nabo bonke abafuna ukuthi kuphume iqiniso ngokudlula kaSenzo Meyiwa bathandazise
Moya wami uyikhonze kakhulu lo ya baba. Ngifuna uqamba amanga. Khonze kakhulu ya baba. Ngizobuya ku live wami ojwayelekile. Kusasa njengoba kulosithathu. Today is Tuesday. Ngizobuya ku live wami ojwayelekile. Angeke ngingakhulumi mangithi bengilungise ezinye izinto esikolweni. In fact khona into ebiphuthuma ukuthi ngiyilungise khona, uyabo. Mangithi ngilungise okunye kuvela okunye, abantu bohlale bebona ukuthi ilevel yami ikuphi ngokujula. Uyabona nje base siyali mhla ka-21 kuzomela siqinisekise kuqala wonke umuntu ozongena, siqinisekise ukuphepha nokuphila, ngoba awuqali ngokufa, awuqali ngokudlula emhlabeni, uqala uhlaselwe imimoya, uhlasele eminye ife ngamaphupha amambi, eminye ifike ngokugcindezela, eminye ukugulise, uhlasela imimoya kuqala, eminye ikuthuke imimoya, ikuthuke, eminye ikuzonde, eminye izizama ukukuthakatha imimoya. Yila kufanele ke unqobe khona. Mawuhluleke ukunqoba ama-chances ukuthi udlule emhlabeni maningi, because akufanele umuntu behlasela wena usuke ehlasela isidalwa sakho esikhulu. Umuntu nomuntu unesidalwa esikhulu. Mina njengoKing Bhaka ngiyakwazi ukubotha isidalwa salomuntu, nazi izinto esizilwayo. Isidalwa salomuntu nakho manje sesiqala ukuba ntekenteke. Umehluko mina mangiyibona into ngivele ngizoyisho futhi. Ngivele ngizoyisho ukuthi kunje. Ngokuqala umuntu ongafihli lutho, ngokuqala umuntu okukhulwa ngento ezimcayi. Angibambathi la. Lento engiyishoyo akekho umuntu ongakwazi ukuyisho kulomhlaba ukuthi nakho ngene esikolweni ngihlangabezana nento ewukuthi imina oqala okwazi ukusho into enjalo. Abanye abantu balinda rest in peace, naye qhamuka sethi rest in peace. Abantu abanormal njengoba ngisho nje, angazi kodwa umndeni lapha ya nabangani nehlobo abasondele umzimba wokho sesimeni right njengamanje. Nibusiseke la likhona. Ngicela ukuvalelisa ke sokhuluma kahle kusasa uLosithathu. Thank you.